kuleso ntaba lashona. Mina bengayingayi kaphunga noMageba engiyibuke ngaze ngayojwayela umthombo wamanzi wakithi kwaNobamba engiphuze kuwo ngagangatheka ngaphansi ukudliwa zimamba igwisha likaMdlaka ligwegwejeza abasini bengoma uhlabahlungu bazoshumayizana abaseyitheni nabasemakhaya Ndaba omhle kakhulu undaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nenyembezi kusengathi ngimbuke isihlahla somdlebe yisilo sakithi kwadukuza leso yisilo ushaka ngethemba basaphila abenguni saphila thina emantungweni kwaMabhena namhlanje ngosika nje kwelijikayo ngomlando wesibongo sabantu bakwaMabhena isibathola endaweni yakwaNdebele esifundazweni iMpumalanga banobukhosi babo obukhulu kuleya ndawo yakwaNdebele ubukhosi obaziwa ngokuthi kusemanaleni ubukhosi bakithi emanaleni ubukhosi bakwaManala ingonyama yabo nje isanda nje ukukhothama einsukwini ezimbalwa ezedlule ingonyama umakhosi wonke wesibili nina bezulu eliphezulu laba bantu bakwaNdebele bakhuluma ulimi lwesiNdebele ulimi lwekhethu okuwulimi olwaqanjwa ngoNdebele ukhokho wabo uNdebele lona kuthiwa ingenye yamadodana enkosi umnguni ongikhokho wabo nje bonke abenguni ngikhuluma ngamaSwati ngikhulume ngamaNdebele amaZulu kanye namaXhosa nabeqhaweni nabezulu eliphezulu abantu bakwaMabhena abaxhumene nabantu basemantungweni yebo nabo banaye ukhokho wabo ugama lakhe lingumntungwa kodwa ke ungeyena ke umntungwa wasemantungweni umntungwa wakwaMabhena ubaba wakhe kwakuwumkhalangana nina beqhawe umkhalangana kaNdebele uNdebele lona oyindodana yenkosi umnguni umkhalangana lona wazala umntungwa wazala uJonono wazala uNanasi wazala umafana wazala inkosi umhlanga nina besilo kuthiwa yake yakanisa lapho ngaseRandfontein endaweni ke eyaziwa ukuthi kusemhlangeni noma emhlakeni nina beqhawe leyo ndawo yaqanjwa ngegama layo inkosi umhlanga nina beqhawe inkosi umhlanga ke yazala ke inkosi umusi ke iyona ke eyazala ke uManala lona okwaqanjwa ngaye isibongo noma isizwe saseManaleni enye amadodana enkosi umusi kwakunzuza naye ke onobukhosi bakhe ke lapho kwaNdebele ubukhosi lapho kusakhona ingwenyama uMabhoko nina beqhawe amanye ke amadodana ke enkosi ke umusi wosikhosana umthombeni wosibasa kanye nabanye umthombeni ungikhokho ke wabantu bakwaKekana nina beqhawe nabezulu eliphezulu nina benkosi umuntu ke simthola ke gqama kakhulu lesibongo sabantu bakwaMabhena uMaphungu nina beqhawe owabe engenye amaqhawe enkosi yakithi kwaSokhumalo inkosi umzilikazi kaMashubana ehola ke ibutho lomnqumo ke lalingaphansi komuzi wasegabeni lakithi elimagabelo amhlophe ngaphansi kwenduna uMaqhekeni wakwaSithole baphile abezulu eliphezulu bengisika nje kwelijikayo abantu bakwaMabhena abaxhumene nabantu basemantungweni nina beqhawe nina bezulu eliphezulu nina benkosi uMabhena lona ke okwaqanjwa ngaye ke isibongo kuthiwa ke kwakuyindodana kaMbuyambe kaNcagu kaMagutshana kaNsele uNsele ke wayeyindodana ke yenkosi ke uManala njengoba kade ngisho nje ngithi uManala wayengenye yamadodana noma ngithi wayeyinkosana yenkosi uMusi kaMhlanga baphila bezulu eliphezulu baphile abenkomi yabo yayodoka soshanga nezinye zofa umdleko umbhobhosho omnyama umgabadeli wagabadela inkundla kwaBulawayo umashikizela shimpi yakhe uvevane likaphunga noMageba uvevane limabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma isilo sakithi emgungundlovu leso isilo udingane niphile nina bezulu eliphezulu